Sanibonani la ku-One Show Phakama, Mbingelelo Sifuna. Siphinde yahlehla impi ephakathi kwa-Big Zulu no-King Monada. Emva kokuthi uKing Monada efikile kwi-boxing, sengathi uzolwa, kanti hhayi uzoyicelela enye i-date ukuthi bephinde belwe. Ngiyathemba nje abanye ababukeli bethu nibabonile nje uKing Monada efike eringini. Uthe uBig Zulu-ke yena ngokwakhe nje uzomnika nge-1 minute, nge-one shot. Ngabe uthini umbono wakho nambukeli uma uyibonile le video? Kodwa ngiyathembisa ukuthi ngizoyifaka okulandelayo ukuthi ngabe ngempela uKing Monada usengawina yini kulo mncintiswano. Siyacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi kwi-comment section, ungakhohlwa uku-like.